uNkulunkulu nabantu abashiya basebenzisa banamandla Amen. ukuthi nje they need to be channeled in the right position. They do not know how powerful they are. Udaba lami lesekutheni baba ekuthwaseni kwami and mind you angithwasanga kakodwa ngithwase kabili. Angilahlanga inkosi kakodwa ngilahle kabili. Ngathwasa ngasebenza and in me I had 37,000 demons. So ukuchaza udaba lobu deep nganginomkhovu. Ngangino Yo, ya isediphu ngempela ke manje. Yes. Bona nanomkhofu. Nganginomkhovu, nganginenyoka, nganginesilwane. Kune message uNkulunkulu angiphe yona izolo baba. Oh. Ukuthi ngitshele bonke abantu abamnyama ukuthi uyabathanda. Amen. Futhi wakhuluma ngesizulu wathi wena nendoda yakho nithi mina nguNkulunkulu wabelungu nabaJuda. NguNkulunkulu womhlaba wonke mina. Angena umuntu futhi I cannot be determined by people. Yo. USathane uzosebenzisa umthakathi. Ukuthi akuthakathi. Bese asebenzisa inyanga ukuthi kulaphe. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu, kuumusa, kuuthando lwenkosi nje silokho sihlangana sizoshare lezi indaba ezimnandi. Ngiphinde ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message. Mhlawumbe uyaqala ukuhlana nale channel, ngizokucela ngithi nje ungasashintshi ungayindawo uzobona sothi siqeda la uyobusizakele. Ngiyakukholwa lokho. Sikhuluma ke la indaba ezimnandi, indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Siyanibonga abazalwane, ngiyangithanda nje ukuthi nginibonge ngokuthi niyawukhulisa lo msebenzi na subscriber, niya comment futhi kahle kakhulu. Siyakubonga lokho, nesikhuthaza ngama comments enu, niya like futhi. Siphinde sibonge na kuma channel members nonke nje bazalwane, kuningi enikwenzayo, khona nabasiza ngemikhuleko. Yonke isupport eniyenzayo ibalekile futhi nje siyayibonga. Inkosi inibusise ngamunye ngamunye, Nkosi iyambona omunye nomunye kulokho ekwenzayo. Namhlanje angikho ngedwa bazalwane, sinomama Mkhawula ke namhlanje. Sonke nje siyaqala ukumbona. But before siye kude, unofakazi buhle kakhulu ngendlela esimangaliso. Before siye kude kakhulu, ake nje simamkele, simbingelele, azizwe naye esekhaya amukelekile. Mama Mkhawula sakwamkela, siyabonga kakhulu. Amen baba. Yebo. Amen. Sibonga isikhathi sakho. Amen baba sibonga. Ngiyazi ukuthi usuka endlini bungayihlalela uyiphuzela amatiye plus nazi nezimvula zishintshashintshile. Yazi uyipholela uyibukele neTV, but waphuma nje wathi yazini lo bufakazi lobu akusibo bami, ake ngiyobushare nabazalwane, siqinisane, sikhulisane, sikhuzane, siyalane, senze konke lokhu nje. So konke lokho sakurespect. Amen baba siyabonga Nkosi. Amen. Yebo. Yes. Ake siqale lapha ke ekuqaleni, njengoba ngisho nje ngithi ukhululeke, like ukhululeke impela nje. Mawuza ukuthi hleke konke nje uyikhululekele. Amen baba. Ake sikuthole ekuqaleni, ubani uMama Mkhawula? Yazi ubufakazi lobo ave bunamandla kodwa futhi into edelelekile nje ukuthi umuntu akutshela ukuthi yazi njalo mina ngakhula yabo kanje kanje. Omunye umuntu leyo nto ave imqinisa, ngazi ngami yangiqinisa kakhulu esikhathini ezidlulile. Amen. Ake sithole ukuthi ubani uMkhawula. Umama Mkhawula ngibingelele ababukele emakhaya Amen. egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yebo. Umama Mkhawula umntana kaNkulunkulu osindisiwe. Yes. Wathethelela izono ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Amen. Amen. Intombi yakamkwena ke le. Ulethiwe igama yes Kimusuthu. Oh, Wahamba okay. ukwena. Oh, yebo. uNkulunkulu wangibusisa ke ngomshado nginomyeni. Yebo. Wangibusisa ngabantwana abaningi futhi. Oh, abaningi futhi. Mawuthi baningi bangaki? Baningi. Baningi baba. Usaba nokusho. Baningi impela. uNkulunkulu ngibusisile ngabantwana abawu10. Nje abakho. Abantwana bami nabantwana inkosi engiphe bona. Cha abantwana nje bami nabantwana bomyeni. Sinabantwana abawu10. Wow. Amen. Futhi ngiyabathanda bonke. Ngelanga ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu uzonginikeza ithuba ngichaze ukubaluleka kokuthanda abantwana bomyeni. Oh, because kimina it's more like an assignment from the Lord.
umyeni wami mangimfica ngamfica enomntana oyedwa wentombazana Yes. indodakazi yethu inkosazana Yep. ngase ngifika ngithola inkosana ke mina Yo, and then yes. uNkulunkulu wangibusisa njengabafana esiswini sami nginentombazana eyodwa Wow. kodwa nginamantombazana wami engihlala nawo engwathandayo Oh. kakhulu anabafana uNkulunkulu angiphe bona nami Yes. ngibe nabo eswini sami bawu5 kodwa Okay. ebami ngiye ngingathandi ukuhlukanisa kakhulu angithandi amen uNkulunkulu sibusisile unesizathu uNkulunkulu Yes. okunye kuba ijeni uNkulunkulu akubekele wena ongayiqondi Yep. kodwa ekugcineni uyayibamba uma mkhawula ke njoba sengishilo ngibuya eFosloras Yep. yes baba ngazalelwa nje khona la eGauteng Oh. yes ngakhulela eHitleberg eRathanda Oh, yeah. yes kaSesotho barekelisala lapeng kusho ukuthi umntwana umama wangitholela ekhaya Oh. ngakhulela khabo mama amen Amen. so ngikhulile ke baba ngikhula ngikhuliswa umalume ngikhuliswa ugogo malume nomalumekazi nogogo Okay. umama ekhona ke phila wahamba umama wayogana wangishiya ke Oh. I was legally adopted by my uncle yes Oh, okay. yeah wangikhulisa but to cut the long story short wahamba ke naye washona kodwa ke briefly I would say uyena ke mamkhawula loyo bringing yam ayibanga yinhle ke baba yeah hayi ngoba abantu abadala bebengikhulisa bebengangiphethe kahle sometimes kuba nezimo ondlula phathi kwazo uthi mawusubuka usumdala ubona ukuthi la kwakuvumene inkosi ukuthi undlule kuzona so yeah yimina ke lo mamkhawula Oh, yebo. Ngiyacabanga ukuthi into eyenza futhi ukuthi ungangeni kakhulu ukuthi wakhula kanzima kangakanani mhlambe kohamba kungene njengoba sizoxoxa angazi ake ngithi akusi yilokho inkosi engithume kona namhlanje kuzosuke kube kude kakhulu kuningi baba ngifuna ukufocusa la ekutheni yini engibekela ekhaya namhlanje amen baba engikuthande kakhulu nje ukuthi uthi futhi wasindiswa amen uza la nje usindisiwe amen all right ake senze kanje nake ngidedele amen baba ukuthi nje lokho kukwena okuthunyiwe uyazwa nizoqala kuphi ngendlela okuprepare ngakhona amen sihambe kanjalo all right ngithi nje over to you amen baba yeah into engilethela ekhaya baba yebo ngizothula ubufakazi about la ngibuya khona and where God has rescued me okay mamkhawula ngasindiswa ngo1995 esikolweni ngisese umuntu omusha yes yebo mangisindiswa ngasindiswa kushumayela abantu abasha yes ngiye ngithi mangikhuluma ngithi kubalekile ukuthi abantwana bethu sibakhulisele enkosini ukuze bakwazi nabo ukufakaza bafakazela abanye abantu abasha amen so ngoba mina mangiqala ukuyazi insindiso angifakazelwanga abantu abadala kodwa ngafika ibandla ngaliqala esikolweni kwakhonzwa impela kangangokuthi even miracles were happening esikoleni baba people were getting deliverance I remember sengisindisiwe there's this family yomunye umzalwane sasikhonza naye esikolweni during break time base invite ekhaya kubo after school ukuthi sokhuleka safica kune umntwana lapho ona 6 years umntana khona since wazalwa bekangakaza ahambe ehleli kwelchair ekhubazekile safika lapho singabantu abasha sakhuleka inkosi yazehlisa lo mntwana loyo waqala ukwazi ukuthi azibambele ukudla adle wakhuluma waluleka amathambo omzimba into bamangala nje basibiza abantu bakhona bebekhonza kaShembe basibiza ngempela ukuthi sizobona umhlolo uNkulunkulu wenzele so ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu nabantu abasha abasebenzisa banamandla ukuthi nje they need to be channeled in the right position they do not know how powerful they are ngifika nje ebandleni ngiyokhonza la ngikhonza khona ngifika vele ngikhuliswe from esikolweni my first deliverance mina ngayithola esikolweni considering the fact ukuthi ngakhula ngumntana ohlushwa imimoya yamadlozi so yes my first deliverance ngayithola esikolweni I was delivered by young people before I worked for the Lord before uNkulunkulu engithatha to the journey yokungikhulisa ngiyafika ebandleni nje ngiclean ngiright so umkhulu umsebenzi oyenziwa abantu abasha uma bekhonza so into engiletha la ekhaya ke baba yes ngizoxwayisa
ngizofundisa kahle kahle ngama altari ukubaluleka kokunqamula ama altari wamadlozi empilweni. Okay. Mina ngasindiswa baba ekusindisweni kwami kanjalo ngahamba nenkosi kakhulu nakuba ngeke ngize ngingene into details kodwa ngaze ngafinyelela obizweni uNkulunkulu angibizele lona. Inkosi ngisebenzisa kakhulu ngaba nabantwana enkosini abanye manje babafundisa and all that. So now ngikhula nje I was delivered from imimoya yamadlozi. But kwahamba ngisengishadile. Okay, before ngishade mangiqala ngiba nobudlelwane kwavule kumnyango because ubudlelwane engaba nabo saqala ngaloko kumele sigcine ngakho. Okay. Yes, lithi lenkosi umbheda uhlonishwe bonke abantu. Oh yeah. So number 2 mangihlangana noBabukhawula wayengakholwa, uyabona. I'm not trying ukuthi mhlambe ngithi ngihlaza umyeni wami kodwa ngizama ukuchannel istory sami ukuthi kusuke laphi. So yes. Now kwaba neminyango evulekayo ngaqala ngahlushwa ke imoya yamadlozi. Yes. So now ngila ukuzoxwayisa about ukubaluleka kokunqamula kwama altar because back then I did not understand what was happening in such a way that I ended up ngithwasa. After everything that I have been through, after uNkulunkulu esengisebenzisile kuningi uNkulunkulu akwenzile esebenza. I was ministering deliverance kuma devil worshippers. I was yes, the gift of healing. I would pray uNkulunkulu wangisebenzisa abantu abaphambene ngengqondo bebephila abantu bengathola abantwana. I would pray for them. uNkulunkulu ayenza umusa abantu baphile. So kuningi nje engakwenza ukuthi kungathiwa ngibuyele emuva ngiyathwasa. So yangikhathaza ke lento and ukuthwasa kakhona baba ngiyabona uyadideka. Ngizama ukuthola la ukuthi usindisiwe ngo95. Yes baba. Kwahamba along the way usuyithola usuyathwasa. Yes. Okay. Right. Ukuthwasa kwami ngithwasa ngo 2005. Usuhambe wenza ama deliverance njengobusho nake nahamba ngashumayela kuleya muzi kwasizakala umntwana waphinde washumayela. Futhi ayilo muzi kuphela kuningi baba kuningi. Yebo. Kuningi because njoba okay ake ngisho kanje. Ngisebenzile no Babunhlapho. UBabunhlapho mayephuma Assemblies of God. Ngazi ngisho ekhaya kubo phakathi. Yes, ngazi ngisho uBabunhlapho weGNF. Yes. He was like a son to umamncane wami ohlala eBalfour, so I used to go there. Ngangishumayela ezikolweni. So uBabunhlapho mayeqala evula iGNF saba abantu bokuqala bokuhlabelela emathendeni esaqala ukuvula amathende. Ubabhumbi kanjalo ngisebenzile naye. So kuningi njoba ngisho So now nje ugumbi lo uNkulunkulu lomuntu omusha yebe yes. I even have photos nje naye ngisebenzile naye. Yes, sihambile kakhulu nabo Babunhlapho ngisho ngakashadi eshada sasikwakuithina esasisebenza naye ngaleso sikhathi. Nishumayela. Yes, sasihlabelela ke ngaso sikhathi ngangihlabelela ngangishumayela ezikolweni. Okay. Yes, ngangishumayela ezikolweni ngaleso sikhathi. Kuningi uNkulunkulu akenzile nje baba. So uyayibona ukuthi iba nemystery nyana. Ukuthi umuntu esehambe noNkulunkulu kangaka ubuyela kanjani wabona amandla akhe ubuyela kanjani uyothwasa. Into engilethela baba la ekhaya ukuthi baningi abantu who are going through the very same journey yokuthi umuntu ezithole umntana kaNkulunkulu kodwa kube nezimo ezizomqindezela ukuthi agcine ethwasile. Yes. And uma usathane ebona ukuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa uzoletha izimo ezibeka impilo yomuntu engozini because by that time idlozi maliqala livuka lokuthwasa I was pregnant. I was highly pregnant, I think 7 months 8 months. Yes, ngaleso sikhathi and imimoya yamadlozi yangitshela kahle yathi awuzukumzala lo mntana uzomzala ngomlomo. Yes. So awuzukumzala ungathwasanga kade sikufuna ukuthi uthathe isipho sabantu abadala. Yabona. Ngalesikhathi leso ngiyagula and ngavele ngagula ngendlela ukuthi kwakungisheshisa baba ngiba nephika ngivale kumoya. Kuningi okwakwenzeka empilweni yami. So yeah. So uyazwisisa ukuthi I was about to lose a child ngaleso sikhathi. Uyabona ngenxa ukuthi ngingafuni ukuthatha umsebenzi wedlozi. So abanye bangathi abantu awumthembanga kakhulu uNkulunkulu. Ngabe wamthemba uNkulunkulu you're not going to lose a child. Ngamluza umntwana but ayilo.
khona khona owamluza engamluza before impela lo. yes futhi ngizochaza baba when times goes on nawe mase ngasachaza ngongikhumbuza ukuthi angimluza ngumntwana ngoba uNkulunkulu ehlulekile kodwa kuneminyango eyayingavalekanga so udaba lwami luthi ke baba la njengoba sikhula ubaba kubaba wakwaShabangu ngwakamkwena sizalelwa emindenini engasindiswanga baba yes uma sizalelwa emindenini engasindiswanga masizalwa like thina kamkwena umntwana makazalwa uyathathwa ayiswe emsamo uyabona makafika lapha emsamo introduce emadlozeni uyabona maye introduce emadlozeni it's either bazomhlabela inkukhu noma kuzothiwane kodwa kuya ngamasiko ahlukile abanye umntwana they go as to an extent yokumfaka isiphandla bamhlabele imbuzi yabona so now in the physical realm baba ama altar ame kanje in the physical realm abantu abadala imindeni yethu abazali bethu bona ngokwabo basintroduce kubantu abadala sebahamba emadlozeni but kunalento abangayazi ukuthi in the spiritual realm they are introducing us to the marine kingdom yayibona imarine kingdom yizwe lamanzi ngaphansi angisho khona izwe lisemkhatheni yes so bona they think ukuthi basi asharisha to amadlozi ukuthi awasigade ngenkathi uthatha umntwana abazali bakho njengoba abashabangu bekuthatha bekintroduce kulamadlozi wakaShabangu in other words wena remember baba ukuthi umuntu mayezala uzala uNkulunkulu anesiphiwo asibekile phezulu komuntu so umntwana makazala uzala usathane uzala afana nebhola evalelekile usathane akakwazi kumpenetrate loyo mntwana yabona so immediately wena uthatha lo mntana wakho manje uyombeka lapha emsamo ukhuluma ngisho ungahlabile lutho usuyenza isivumelwano samazwi between wena ne altar lase the covenant of the words with the marine kingdom unknowingly uma sohlaba inkukhu whatever uzoyihlaba noma imbuzi so yenza the covenant of the blood ngomntana in the marine kingdom so into yenzeka kulesa sizwe sakwa marine kingdom bayaphuthuma bathi na umntwana na uThemba ubaba kusinikeze yena phuthumani imbheke ukuthi unani babheke izipho zakho and then they start to strip you off your gift naturally ozenazo ozinike uNkulunkulu now you are becoming an open book embusweni wobumnyama uyakubona lokho so now ukhula nje as a child impilo yakho ayisaphathangwa uNkulunkulu lo okulethile in other words umzali sekekuthathe from God to kule mimoya thinking ukuthi ukunikele emadlozeni now ake sikhumbule lana baba abantu uma umuntu ehamba uyabona la emhlabeni baba kunjena mawula emhlabeni uma ufuna ukuya lapha na eshop uyaya but if you decide ukuthi uye shop is your choice awuze kuye shop but now mawungasekho so ushonile ngale kwethuna awu decide awuhambi la uthanda khona akufani nalana njoba ngisuke endlini ekhaya ngeza lana I decided ukuthi ngiza lana yabona but makungathiwa sengingale umzimba lo usufile ngale awuyikhetheli yebo kume inkosi yamakhosi is either kunezulu kunesihoko ayikho enye indawo ekhona baba amen yezulu isihoko thi ngibe kanje ihigh days noma iparadise kunjalo nje uyabona lento le so now abantu into esingayi understand baba ukuthi umuntu akafi ngifuna ukudlulisela le message yes to not only abantwana bakaNkulunkulu because bona bayazi even abantu abangasindiswanga people they think ukuthi once you die umoya wakho uzozula lapha noma uya kubo gogo bakho noma uya kubo mkhulu bakho ayikho leyo nto mawufa it's either uya paradise ekulindeni noma high days awuhambi that's why khona nomhlabelelo othi ayikho indlela ezulwini ehamba lapho uthanda khona yebo uyabona so now when you are thinking ukuthi when you die khona ikhaya thizeni labantu abadala kanti alikho let's read the bible is there alikho uyabona lonto le so now udaba lwami lisekutheni ke manje when you introduce lo mntwana wena nje ukuthi umintroduce kubo gogo nabomkhulu ugogo wakho le la khona e paradise noma high days you are introducing this child to a foreign spirits uyayibona lento le so now uma usumintroduce seka exposed uyamangala umntana wakho uyakhula uba umntwana oba exposed kuma drugs and so many things uyamangala ukuthi umntana wakho ekhaya nihlakaniphe nonke umntwana uyaqala uba isidomo
uyamangala ukuthi umntana because whatever introduce kuSathane Hey. whatever afuna ukumfaka yona uzomfakela yona whatever afuna ukuyithatha uzoyithatha Amen. empilweni yomntwana so Kunjalo. now udaba lami lesekutheni baba ekuthwaseni kwami and mind you angithwasanga kakodwa ngithwase kabili angiyilahlanga inkosi kakodwa ngiyilahle kabili Yo. so now Okay. I did not understand ukuthi kwenzeka kanjani until I came back ngifuna ukuthi ngibuyele kunawo bese sizobuyela emuva there's a reason Yes. because now uma sengibuyile nawo enkosini ila inkosi ingibonise khona ukuthi inkinga isekutheni uma uphuma kulama altari awulikhiphanga igama lakho Oh. and you did not destroy those altars. You did not seal those altars with the blood of Jesus Christ. Because now, isivumelano segazi baba, the covenant of the blood, ayinqamuki noma ngamazwi inqamulwa yigazi lika Jesu. You know. So now you need as a person uma ususindiswa uma ubuye ekhaya lamadlozi, you need to go back. Uyo destroy lawa ma altar. Right. Before what destroyer uyokhipha igama lakho up to the 4th generation and destroy them reversing to the 4th generation yabo khokho bakho. Okusho ukuthi uyahamba uyekhaya la uzalwa khona. No baba. Oh, ngiyenzela umbukeli ukuthi Yes baba, yes ukuze umbukeli I understand. Ama altar sisazongena lapho kutheni will destroy kanjani i-altar. Yes, i-altar. But just to brief ngoba usuze wabuza baba i-altari because abazalwane bayogcina sabanemisamo yabo manje bathi hayi mamkhawula wathi sakhi i-altari cha ensindisweni asakhi i-altari elivisible but i-altari it's a covenant that you make with Jesus Christ. Yes. Ngamazwi ukhuluma and remember when you say I cover myself with the blood of Jesus the blood of Jesus comes upon you and the spirits zobumnyama zibona igazi lika Jesu ku so nama altari ayikho into enqamula ama-altari ngaphandle kwegazi lika Jesu Kristu. Yebo. Uyahamba wena uyowanqamula. Remember now uGideon uNkulunkulu wathi kuyena akahambe ayochitha ama-altari kayise ama-altari wamaBhali. Yes. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukuthi arescue abantwana bakwaIsrael wathi mayeqeda wathi ungakhele ialtari. So now udestroya ialtar sisazongena ukuthi bese sifunda nama scriptures ukuthi ulidestroya kanjani ialtar. Okay. But manje kubalekile ukuthi ulidestroy lelo altar and seal it with the blood of Jesus ukuthi lingaphinde livuke. Amen. Ngiyabona. Ngikuzwa kahle. Yes baba. Because abantu abaningi bayamangala umuntu mangele usindisiwe but uyazamula kunalokho zamula lokho okungajwayelekile okuspiritual umuntu uyathandaza futhi mawuthandaza uzamula khona umntana kaNkulunkulu usindisiwe umntana kaNkulunkulu uyabhodla uyamthanda uNkulunkulu kancane hey awazi ukuthi kuyenziwa yini uyabona lento le kancane wena uhamba uphupha amanzi uhamba uphupha kugijimisa izango but umntana kaNkulunkulu usindisiwe igama lakho lisesekhona lapha ku Marine Kingdom because ngizokwenzela umzekelo baba. Yes. That is why it's important ukuthi ezabazali sikhuluma kanjani nabantwana bethu. Uma uthi hayi wena uyangidina wena uyislima amademon lapha nembusweni omnyama ayagijima athi babashaba nguthi umntana uyislima menzeni islima manje menzeni islima uSathane is at work. Uyamangala umntana uyashintsha but it's because wena amagama wakhiphile amagama they are alive amagama they are very powerful. Amen. Uyabona. Amen. So the importance of breaking ama altars. So ukubuyela emuva ke baba kancane. Yebo. Ekuthwaseni kami ke mina ngathwasa ngisetshenziswa uNkulunkulu njengoba ngichazile ngasebenza futhi ebungomeni yakubona and eksebenzini ebungomeni inhliziyo yami yayila ekutheni kodwa ngumntana kaNkulunkulu ngiyalazi iqiniso ngisindisiwe yakubona lokho Kusho ukuthi yathi le moya mayithi umntwana uzomkhipha ngomlomo wagcina sewuvuma ukuthi manje sengiyahamba ke ngiyothwasa. Yes, I got sick baba ngangikula ngalendlela yokuthi I remember umyeni wami engihambisa bangihambisa komunye umama wase St John okwakuthiwa uMamshabo Ashabalala lapha ePola Park. Indlela ngangikula ngayo sasihleli nomunye umama owayesihlobo wawunesi la owayesihlobo salanga ngihlala khona ngaleso sikhathi. Eloke eshilo nje ukuthi lo mntana uyahamba unephika. Ngangalazi ngaqala ukulazi iphika lapho indlela engangikula ngayo bangifaka ku venture kwakhishwa ama seat because I couldn't stand, I couldn't walk. Yabo ngigula you know. Ngahanjiswa kulowo mama loyo ngathi mangifika bengihlisa
ngilaliswe espontsheni amathwasa wakhe wathi mama uzawubhubha lo muntu akangangeni la ekhaya uyabona lokho wathi lo mama lo makabhubha la ulungile uzobe kungase umuntu oqala wokubhubha kodwa ngize kumiyeka ngimjikise nesifo esingaka so angikho la baba ukuphakamisa amadlozi but ngila ekutheni kukhona la uNkulunkulu angikhiphe khona ene uma uNkulunkulu ekwazile ukuthi akhiphe mina kuyaphumeka yes kodwa ngaleso sikhathi ngangingazi ukuthi yini le engibuyisela kangaka ekutheni sengimile nenkosi kodwa kuvele kushaya usathani mina wayengishaya ngabantwana nje eqhoboza nje ingane zami uyabona so uma umzali akukho lula ukuthi ungabuka ingane zakho zifa uyakubona lokho so na ungathwasa baba ene ngoba abanye abantu they can argue and say ukusho ukuthi wena idlozi lakho kwakwelamanga or wanganalo ngampela nje mina baba nganginalo idlozi kakhulu futhi those spirits wawulizwa kanjani ukuthi unalo ngangilizwa kanjani the marine spirits baba they communicate njengoba siqoqa so ama marine kingdom ayakhuluma kufana nesiphiwo sobuprofeti remember now the enemy is the copycat kaNkulunkulu usathane uyenza yonke into uNkulunkulu ayenzayo uma wena as a person uNkulunkulu has given you a gift of prophecy uma ungacheka baba most of abantu abathwasayo actually abantu abanesipho seprofeti when the devil angisho now I've been introduced to that altar and then the enemy has seen ukuthi okay this one is a prophet this one is a pastor yabona so uzosebenzisa lesiphiwo you know uma esebenzisa athathe advantage yesiphiwo sakho akusakhuluma umoya kaNkulunkulu ufaka yena imimoya yakhe yes that will communicate so engizama ukusho baba ngathwasa ngasebenza and in me I had 37,000 demons ancestral spirits I did not know that I knew that isikhathi usathwasa bungazi noma sengisebenza I did not know ngaze uma inkosi Jesu singikhulula finally okay wathi mayefika kimi sizongena kulelo daba and then wathi kimi I had 37,000 demons and they all vanished in the twinkle of an eye but ngisese la odameni lokuthi ukusiza abazalwana abazothayi kusho ukuthi idlozela likuye la liwiki yiko vele bukaphuma ngena I was into deep baba I was into deep in a way that ezinye izinto mangathi ngiyazikhuluma ungathuka mawungibuka ukuthi ayibo lo sisi ngampela has been through so much I was very too deep asivele sikukhulume konke nje manje ngoba sewukhona okunye vele embrace le mimoya akusikhona ukuyi-embrace baba ukwenzela ukuthi omunye oxakwe yiyo nayo udeep mhlawumbe ayithole bukela this video abe ne-understanding athi hayi man nakimi lokhu kwenzakalile okusho ukuthi nami ngakwazi ukuphuma because nami ngideep ngalendlela kwa manje uzoyizwa kahle mawuyiqoqa nje alright kube ngazathi uyayiphakamisa kanti uyayi-expose yes so mangithi mina baba I was into deep kimina ithi ngayibeki ngesikristu ukuthi Jesus Christ uma engideliver said to me I had 37,000 spiritual demons demons in me amen ake ngiyibeke ngobungoma ngangihamba namabutho ibutho ke akuyona into encane it's multitude and numbers of people when we speak about people so mina ngangihamba namabutho amadlozi nganginamadlozi engikwaziyo ngamagama onyona manzi ontabayezo khiwani gogo Mathefula gogo Lina kuningi in such a way that even my children were so deep bebazi ukuthi uma reacta kanje kusuke kuvuke ubani uma yenza kanje bebawazi ukwahlukanisa ngangishintsha nje ngibe indoda makuthiwa kuvuke the dominating ancestral spirit uyona manzi ngangishintsha nje ngibe indoda and I was in too deep mangithi I was in too deep mina mangihlolela abantu baba ngangafani nomuntu ozochitha amathambo ngangasebenzisa amathambo hayi ukuthi ngangawazi ngangwafundiswa amathambo kodwa ngangawasebenzisi ngangihlola usathane in other words beka-use the same gift boss ngangihlola ngengqondo and akekho umuntu oke wafika endumbeni yami wangithola ngekho accurate I was very much accurate that's how deep I was I would tell you even your surname ukuthi ubani and I was ngangabhuli normal ukuthi vuma kwathini vuma ngangibhuka mina mangibhulela abantu kwakuvuka lona idlozi sasingabhula u3 hours kuhlelile that spirit that I believe ukuthi kwakumkhulu ngaleso sikhathi sikhuluma nje nawo
ngiyindoda ngihleli laphayana esitulweni ngihleli sekwendoda ngikhuluma futhi ngikhuluma izinto ozaziyo. That's how deep. And by so saying baba njengoba ngishilo ukuthi angifuni kube ngathi ngi-embrace amadlozi, ngifuna ukuchazeka la nabantu ukuthi baba kwenzeka kanjani lokho, ngoba abanye abantu i-podcast ayibuka abantu abangasindiswanga, abasindiswe kuphela abangasindiswanga bazothi awulusisi idlozi kushuthi likhona liyasebenza pho ulilahlelene. Uyabona lento le, kanti asikho lapho, akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. Uyindlela neqiniso nokuphila, akekho omunye. So akupheleli lapho ke baba. Mangithi I was too deep, akekho umuntu mina wayengena endumbeni yami angaphili. Ene ngangingasebenzisa imithi. Ngangakutshela nje ukuthi thatha amahlamvu esihlahla laphana ungizele nenhlabathi yasekhaya bese ngithatha amanzi bese ngiyawaphahlela ngiyakunika ngisho kungathi ufi spinal cord sasivuka. Yabona, so that is why ngithi akusidlo zinyana nje lokuthi mhlambe ukuthi hayi vele bokumele uliyeke, you know. It was something ngangibambeke kakhulu. That is why mangiphuma ngangilahlekelwa abantwana. So ngizothi kumlaleli uma ngiphumile mina kuyaphumela. Uma ngiphumile mina kuyaphumeka. My last born child, he is a twin. Elinye twin nje la thathwa ile mimoya esiswini angilizalanga nginalo ithuna lalo. That's how cruel imimoya yamadlozi are. Ngithi mangifakaza ngithi mina I slept a prophet and woke up a sangoma. Sizongena kuyo leyo. But ngizama ukusho ukuthi baba lezi zinto zikhona. Yebo. Ziyaphila. Uyabo. Kodwa azinawo amandla ngaphezulu kaNkulunkulu. Yes. So ukuchaza udaba lobu deep nganginomkhovu. Ngangino Yo, ise deep ngempela ke manje. Bona nanomkhovu. Nganginomkhovu, nganginenyoka, nganginesilwane. Yes. Okay. Yini umkhovu for someone ongazi? Yes. Awuyichaze. Okay, umkhovu baba umuntu. Umuntu njengami. Umkhovu umuntu onjengawe nje ophilile. Ake ngithi mina umkhovu enganawo kwakumkhovu enganginawo kwakumkhovu umuntu wesifazane. Okay. So abanye abantu ngizochaza ukuthi yini umkhovu. Abanye abantu bakwazi ukuthi uyahamba uyenyangeni uyofuna umkhovu. Mhlambe bakukhandele wona. Mina umuntu engathatha umsebenzi wakhe mangibiza ngokwedlozi waye nalezo zinto. So kimina zafika ezisiphiwo angihambanga ngayo bulala umuntu. Kodwa zeza as a package yesikhwama sami, and they were never introduced at the same time. They were introduced along the years sengiqhubeka. Umuntu wasekhaya. Ngathwasa idlozi la khabo babami. Okay, khona owayeyisangoma wayishiya lezi zinto. Yes, wayenyanga, yes. Okay. Owashiya lezi zinto. So even though because mawukhanda umkhovu, even if bangawu destroy, but spiritually uyaphila. It can never be destroyed unless Jesus Christ is the one who destroys it. So esikhwameni sakhe zazikhona lezi zinto. So abantu they can yazi ukuthi ezinye izangoma they can argue ukuthi awukwazeki ukuthi ungaba nento espiritual ukuthi nganginazo baba. Kangangokuthi uma kuthi umuntu akalapheki, even mangilapho umuntu kuvuka idlozi, I would move like a snake. And perform whatever that I'm going to perform them, and lo muntu lo uzophila, and for that day angiphumeli ngaphandle ngoba amehlo wami ayinyoka. I'm trying to say how deep I was, and I'm still saying if Jesus Christ set me free, he can also set umbukeli othi ngikhathele, because baba we cannot run away from this fact ukuthi Jesus Christ is the way, the truth and the life. Akekho ya kuNkulunkulu ngaphandle kwakhe. Yabona. And le mimoya esibambayo esikholelwa ukuthi imimoya yabantu abadala bakithi ayinali izulu. Bonke uNkulunkulu abantu ababakhonzayo emhlabeni abanali izulu. Uyedwa uNkulunkulu nezulu. Amen. Uyise wenkosi yethu nguJesu Kristu. So lezi zinto sizisebenzisa la emhlabeni usathana sikhohlise ngazo, but ngalo kwethuna uma mina ngifa. That is why uma unedlozi mawushona wena alihambi nawe la uyakhona. Makuthiwa kunendawo bona abahlali ngani lapha ya kule ndawo. Liyabuya lizongena emntanweni wakho. Lisabanda phana kule ndawo lihlali ngani. Yingoba yikho le ndawo, they want to be on earth. And for a person who can argue ati amadlozi akhona wena sisa amadlozi asazokushaya, alikho idlozi elizongishaya mina baba. Alikho idlozi elizongishaya. Another thing engifuna ukuyisho, uyabona baba, angazi mhlamba akwazi ube expose kumuntu osedlozini onedlozi. Umuntu onedlozi lobungoma. Khona manje uma kuthiwa kuvuka idlozi ngiya scream, right?
ngiya transforma lokho kubhodla kanjalo akusubhodla bathi ukukhonya oh okay yes lokhu skima thoba hey yonke lento le yes uya scream right that's number 1 number 2 the expression changes to show ukuthi it's no longer you in this body so now uma njoba ungibona ngumama khawula kanjena baba mangikhuluma nawe ngiscream yes to prove kubalaleli ekhaya nababukela ukuthi le mimoya akuyona amadlozi ethu akekho noyedwa okuthiwa kokhokho bethu wayenesifo sokuscream avela scream kabi hey akekho noyedwa so uma sowubuya yini le screamisayo mase ngikhuluma angisakhulumi sengikhuluma kanjani why yini it's because the spirit esizifoster emoya emphefumulweni wakho it's not the normal spirit umuntu oshona imoya wakho normal uma kuthiwa umuntu uyabuya uzobuya be normal yes mayizongena kuzo ba normal number 2 baba into abalaleli amele singavumi ukuroja uSathane yes abantu okumele bazibuzo yona ukuthi ebusweni you change yes you just become ugly angaze ngibone mina umuntu noma ngaba muhle umuntu ovuka edlozi ovela abe muhle you just become ugly yeah lo muntu oshonile ushone ngamubi yep and uma lo muntu somamukela wena empilweni yakho esezophila kuwe let's say for ake ngenze example baba uma kuthi umuntu ulanda ngehlahla yes eshonile ushone lo muntu la eyazi ukuthi ekhaya kule ePortshepstone right yes eNatal ushona eyazi lo muntu lo ukuthi la iGoli ngize ngizosebenza uyafika ushonela la iGoli so umlanda ngehlahla umbuyisela ekhaya mele umtshela ukuthi mfowethu sengizokuthatha la akaboni yini yena hey into efika iqake leyo akaboni yini yena mawume garage mfowethu ungasali la sikafika ekhaya akasalazi ikhaya belihamba kangaka yena you are taking imimoya ekungasimoya yakini ezohlupha abantwana bakho as abantu abamnyama we are suffering because sithathe imimoya okungamelanga siyithathe eyafika yasiroba sadalwa uNkulunkulu yebo sadalwa uNkulunkulu enye into bengithi ngizoqala kuyo kune message uNkulunkulu angiphe yona izolo baba ukuthi ngitshele bonke abantu abamnyama ukuthi uyabathanda amen futhi ukuthi uyabazi amen nokuthi abantu abamnyama bakhona eBhayibhelini wow so I'm going to leave scriptures that shows ukuthi abantu abamnyama bakhona eBhayibhelini abazalwane bahambe bayofunda nabantu abangasindiswanga abathenga amaBhayibheli bahambe bayofunda iyasazi inkosi amen baba kekho umuntu okwazi ukudala umuntu akekho so uNkulunkulu angeke asidale singabantu abamnyama asizonda sikukhohlisana umuntu athi ngimfundi lo Jesu wabelunga kuyena uJesu wabe futhi uJesu ayengayena umlungu amen ake silikhuluma iqiniso amaJuda kuona abelungu so bathi abelungu basihlukumezile abalungu bathi yes basihlukumezile kodwa uJesu akayena umlungu ke sengikhulumela uJesu hey sesazongena deep kuleyo ndaba but ngoba nakho usoyithachile uyini uJesu baba when you read the Bible angikhulumi lento ekhulunywa abanye abantu uJesu was a Jew from the east if you can go and search ama Jews from the east ukuthi kanjani ayikho into ethi mlungu baba yebo and you know mina uJesu Christ wasiveza kumina baba mangiyeke ubungoma wafika qathatha uJesu wafika endumbeni yesangoma wazongikhipha ebungomeni wow yes so eqaleni ake ngiqale la sizofika kuyona uNkulunkulu mayisiphila ithuba nale kodwa ngifuna ukuchaza ukuthi uJesu Kristu wathi mayefika kumina ngambona emafinda phana ngaso sikangalelwanga ngambona emhlophe njengeqo engathi umbethi isibhakabhaka yes wama lapha futhi engathi kwakuyiphupho ngizothi kwakuyiphupho ngibuke ngathi ngiyaphupha ebusuku and then mangiphupha ngiphupha uJesu Kristu kushuthi ngiphupha abantu kungolosithathu bayakhala nabakhala ngiphumela ngaphandle yabona ntambama ngesama ukuthi kunjani ngabo 6:15 lapho isikhathi ephusheni kwaku 6:15 ngiza abantu bayakhala mayememeza ngiyaphuma ngifuna ukubona ukuthi abantu bakhalelana mangiphumela ngaphandle ngibona abantu babheke phezulu kwakunosisi othwele izandla ekhanda athi hayibo nkosi yami evoshoza leyo wangamadolo omunye ubhuti wathi hayibo kanti kwakuyiqinisa ukuthi uJesu uyabuya nalo sisi wathi kanti baqinisile ukuthi uJesu Kristu uyabuya ngisabukela abantu abathi abanye babheke phezulu yabona mangithi ngiyabheka baba hayibo ngayibona inkosi yamakhosi amen emude ehamba nama chariots angazi ama chariots ngesizulwini dikarik yes lawa akhwelwa ama angels mangimbuka baba ngibheka phezulu wayebhekile eme kanje wathena wabuka mina
out of all those people emkhulu Chariots were like bewangathi afika la kuyi Yes. like waye umuntu ongekho normal emkhulu but emhlophe naye ebusweni emhlophe but ewumuntu umuntu Yeah. emhlophe lokho ngathi umhlophe qhaqhaqhaqha ngathi yifu Yes. and then maye ngibuka baba ngamehlo wakhe umuntu maye ngathi ngichaza ubuso bakhe azange ngibone ukuthi babunjani I was never given an allowance ukuthi ngibone ubuso bakhe but ngawabona amehlo wakhe wangibuka he spoke to me Yebo. maye Amen. khuluma baba kakhulumanga ngomlomo wakhuluma ngamehlo Oh. wakhuluma ethule Yebo. azange anaka umzimba wami kwakungathi voice yakhe ingene ngaphakathi kwami kumuntu wangaphakathi wathi kimi it's time I have come for you it's time Yo. maye it is time ngoba ngathi nginikwa opportunity yokubuka la emaceleni ama chariots Amen. mangibuka la eceleni ngathola interpretation ukuthi it's time uyabuya kwaba nento engathi ithi kimi bheke emafini mangibheka ngambona amafu angaphezulu kwakhe yena angaphansi kwamafu Oh. kushuthele ngele emhlabeni Amen. yes Yes. ngambona kanjalo mangimbona okwesibili interpretation makathi it's time ngoba nento ethi kimi it's time ngikulandile mangibuka amehlo wakhe baba it was like a still water amanzi athulile still water mangibuka lamehlo ayangidonsa ngifaka phakathi kwalamehlo wayethwele umhlaba wonke Oh. phakathi kwalawo mehlo Amen. yabona into owayikhuluma kimi uJesu uma esebuya ezendumbeni yami ngoba waza insuku ezintathu wathi kimi wena nendoda yakho nithi mina nguNkulunkulu wamaJuda nguNkulunkulu wabelungu wathi mina nguNkulunkulu angiyena umuntu and I'm not going to be determined by you Amen. abanye bangabuza ukuthi wayekhuluma which language uJesu Kristu mayekhuluma nawe baba uzokhuluma ngale language ojwayele ukuyikhuluma Yes. wena mina mangikhuluma ngijwayele ukukhuluma isiZulu ngijwayele ukukhuluma iEnglish Oh. so mayekhuluma nami wakhuluma ngesiZulu wathi wena nendoda yakho nithi mina nguNkulunkulu wabelungu nabaJuda nguNkulunkulu womhlaba wonke mina angena umuntu futhi I cannot be determined by people Oh. wathi okwesibili mayekhuluma wathi kimi according to people kusho ukuthi I was supposed to come ngumuntu ngumndiya ngiyini ngimlungu ngiyini ngimapheshphesh wathi I cannot be told by people ukuthi kumele ngibe njani that was Jesus Amen. yabona Yebo. so ekubuyeleni baba intweni inkosi engithume yona indaba yama altar Ngizokuphazamisa. yebo Uzongixolela nje. yebo Ngifuna like ngihambe nami ngiyitholile. yes Besilapha emkhovini yebo baba ukuthi umkhovu wawuthola ngalendlela uthe into efana nomuntu nje umuntu impela baba kusinto efana nomuntu angazi into esingayifanisa nayo umkhovu iyo lento Ake esasiyibona ngichaze, kwisibaya istory babe sazi isistory leso kuthiwa ake ngichaze angaze ngiyikhanda imikhovu kodwa nginolwazi because uma angisho nje obungibuza kanje yes uma uba yisangoma uma kuya ngokuthi ujwayele ucommunicate nalama spirits kangakanani uma ubuza they ask you because after they have given me umkhovu lowo nesilwane ngizochaza ukuthi kwakwisilwane hloboni okay and then nenyoka yes uma beqeda ukungipha lezo zinto lezo I wanted to know because ngangifuna ukwazi ukuthi yini lengihamba nayo yebo ukuthi umkhovu yini so lekhehle lingipha lezi zinto laze liyachaza ukuthi nginomkhovu owumuntu wesifazane wayewumama okay umama nje owathathwa ile khehla ngaleso sikhathi leso le demoni elizenza leli khehla elalikule khehla lathatha lo mama lo lambulala nje lamhlukanisa nabantwana umuntu mayenziwa umkhovu uyathathwa wena ubulawe kodwa ukufa kwakhona baba awufi ngokupheleleyo oh yes awufi ngokupheleleyo kusetshenziswa imithi ufa la ebantwini kithi thina abantu yes you have no motion Okay. you cannot speak ungafaka emakhazeni nje Hey. yeah but awufanga ngokuphelele uyakubona lokho yep bese kufakwa imithi usuyavusa ngokwemithi yeah so in other words they cancel you bathi minus you emhlabeni and then bathi plus you in the spiritual realm so umkhovu that is why abantu angeke ubone umkhovu uhamba nje emini ba yes but iyahamba nje uya lapha eshop ungandlula imikhovu emini ngabe ungayiboni sure umuntu nje ophilayo oyothi ngelinlanga uma inkosi yenza umusa uzokuthiwa ibo emzini thizeni kwaphuma abantu okade bashona emva kodrop uyimangala ukuthi umuntu uhleli kanjani emva kodrop uyabona baphuma kodwa sebengase abantu abaphelele yebo uyabona
So umkhovu nje umuntu osuke wanqanyulela insuku zakhe. Oh. Yes. Uyathunywa naye uyasetshenziswa kusiza. Kuvele ayisekho Usebenza into wakhe ezenziwa ngaye emhlabeni akasaphili ngokuphelele uphila manje in the marine kingdom. So in the spiritual realm baba ukuthi ngichaze ngoba ngiyazi abazalwane bayathanda ukubuka amaphutha nelincane nabantu nje bazothi hayi uthe wena umuntu eparadise nasayidesi lo usefile manje uyephi yena akayi eparadise nasayidesi. Nayi into baba uma umuntu eshona. Yes, like abantu abashona prematurely. In the marine kingdom, more especially laba babulawa ngoba kuzogangwa ngabo. In the marine kingdom, bayathathwa bayavalelwa bayasetshenziswa ngoba isikhathi sabo suke singakafiki sokufa. Lo muntu osuke ekhoviwe mhlambe bebekela ukuthi uzoshona ana 67 years. Yabo. Uma eshona ebekela ukuthi uzoshona na 67 years, when you decide ukumkhova ena 40 years. Kushuthi lo 37 years lo uzohlala in the marine kingdom evalelwe lapha yana but in the physical world ephila khona spiritual. Yebo. Ukukwenzela umzekelo baba angisho wena umuntu kamoya uphile enyameni. Yes. Umphefumulo wakho in the spiritual realm when you pray you are able to connect to the Lord. Amen. Your spiritual being takes over. Yes. Your physical being has no motion. That's why sithi thula ngqondo yami mzimba wami inhliziyo yami uthobela inkosi. Yes. Lo xhumana noNkulunkulu lo ngaphakathi. Exactly. Because lo ongaphakathi he is not a foreigner in the spiritual world. But lo oyinyama he's a foreigner in the spiritual world. Yes. So uma usukhoviwe wena as umuntu osuke eshonile still oshone before time you are still a foreigner in the spiritual world. Amademoni akuvalela in the spiritual world but in the marine kingdom. So the day kufika lo 67 years ukuthi uyafa wena manje. Nawe nabo they have no use ngawe because the person who is in charge of death is God. So uNkulunkulu like automatically you are taken uyiswa lawa usebenzela khona. So that spirit sakho like that demon now ebizwe ngegama lakho isizofika izoziveza komunye umuntu with the same name. Yabona. So kujulile kakhulu baba mangathi siyakuchaza into zikamoya. And then umention futhi indaba yenyoka. Yes. Yona. Indaba yenyoka baba kunabantu ababa nenyoka ngoba bethwala and so forth and all that. Yes. Bese kuba nabantu ababa nenyoka ngoba sengikhuluma ngezangoma njalo. Kuba nabantu ababa nenyoka ngoba bethwase emanzini. Umuntu aphume nenyoka yakhe. Uyakubona lokho. Bese kuba nabantu abaphiwa inyoka spiritual. It's a spiritual snake. Other people they cannot see it. When amnikazi uyayibona in the spiritual realm. But usukuyisangoma ngesikhathi uphiwa. Not like umuntu nje ongesilutho umuntu nje. Umuntu nje osuke efakwe inyoka baba kusuke kumuntu okusuke kugangwe ngayo. Okay. Uyafaka umuntu nje inyoka kodwa kusuke umuntu ogangwe ngayo. Okay. Now baba na into engifuna ukuyisho. Lithi izwi lenkosi ngizobeka ubutha phakathi komuntu nenyoka. Yes. Abalaleli nababukele ekhaya na into kumele bayiqapheleke ngomoya yamadlozi. Imoya kamadlozi ukubonisa ukuthi akuyona imoya yabokhokho nabomkhulu bethu. Why ithanda into uNkulunkulu angayithandi. uNkulunkulu beka ubutha phakathi kwenyoka nomuntu. Kodwa umoya wamadlozi njoba uphila ubaba uShabangu uyayisaba kabi inyoka. Yebo. Kodwa mase uthwasile sosebenza ngeinyoka. So kufika sothi umntanane wakho akaye emanzini kuyimanje uyawasaba kwayo lawo manzi. Abantu abadala baba abantu bakithi nabashona asibangcwabe emanzini. Sibangcwaba umzimba wabo emathuneni. Yebo. Uma ngifika ezinyanga ngithi kuwe hamba ngikuthatha ngizokuyisa emanzini uyogeza uthini ngikukhuphulela umndawo wakho nani. Umncwabe lapha emanzini nomuntu umuphi lo moya olanda lapha? Umuphi lo moya olanda lapha? Omunye. Ngifuna ukuthi abantu bacaciseleke baba ukuthi umoya wedlozi akuyona lento esicabanga ukuthi iyona. Amadlozi uNkulunkulu akawabekanga waba woNkulunkulu. Yebo. Uthi omunye maka agiwisha indaba yakhe athi amadlozi asiwathandazi but amadlozi iwona sikhulumela noNkulunkulu. Basho njalo. uNkulunkulu lithi lenkosi ungcwele sibe ngcwele. Yes. Ngisesemhlabeni ngangifeba murdu ngithandana namadoda abantu or ngidayisa ngomzimba or ngiyenza lezo zinto sengiyafa sengiyoba idlozi elizokhuluma noNkulunkulu kanjani? Ayenze sense. Ayenze sense futhi. Ngisesemhlabeni ngangibamba abantu inkunzi ngibulala sengiyokhuluma noNkulunkulu kanjani? uNkulunkulu ongcwele. Akwenzeki.
i-confusion nje uyabona abantu so abangena usathana kuyo. ulethele confusion ukuthi asuse abantu phambi kaNkulunkulu and into engifuna ukuyisho baba izinto yabona kunabantu abathi into zobungoma nezamadlozi ayisebenzi ziyasebenza baba asingazikhohlisi ziyasebenza nje futhi kahle nje Yeah. because those are supernatural powers usathana akanamandla amandla uwathatha pho ukusebenza amandla uwathatha kulabantwana beneni ba introduce kumadlozi abaphuca ama stars wabo abaphuca iziphiwo zabo azifake kulabantu afuna ukubasebenzisa Eish. Yeah, cool. uma wena uintroduce umntwana laphayana lo mntwana lo unesiphiwo sokuphilisa usathana yasithatha leso siphiwo ngisho umnikile wathi na umntanami uyasithatha leso siphiwo uyasigodla mhla ebona ukuthi okay ubabashabangu uactive uthatha lesiphiwo salomntana wakho usifaka la usoyaqala uyabhodla uba nemoya wedlozi so uqala ubona izinto so abantu nabafika uzobaphilisa njengoba ngisho ukuthi mina ngangaphilisi imithi yayikhona but ngangiphilisa abantu ngamazwi mangifike endumbeni ngithi njengoba uphuma usoze wagula angeke uphinde ugule hey uyoqaqeka nje uphila yo powerful yonke lento eshoyo ngizwa kahle and then bese kusiza lezi zinto mhlawumbe okay usunenyoka yakhe yakhona la ikusiza khona nje yini umsebenzi wayo ikakhulu baba mangabe uthatha lento ngifuna ukuyihambisa kabili kanjena uma usebenza umsebenzi wamadlozi izinto ozinikwayo uzinikelwa ukusiza abantu okay but in the ngapha ngasenkolweni uzinikelwa ukulahlekisa abantu but wena osetshenziswayo you are a victim nawe wena oyisangoma you are a victim nawe ngokwakho because in true sense you think ukuthi imimoya ebuya kubokhokho bakho ngempela but uma usumntana kaNkuluNkulu uyabona ukuthi okay la I was used to deceive like kahle mayisangoma yafana ne developship I was used ukukhohlisa abantwana bakaNkuluNkulu nami ngikhohlisiwe ngiqhubeke ngikhohlisa abanye so in other words lezo zinto lezo mawuzinika uzinikelwa ukuthi uma kufika abantu kuthiwa lo into thizeni ayisebenze like ngizothini akaphili ithi ngikenzele example kulezi ilwane baba uma ngifuna ngisebenza umuntu ofakwe imimoya yabotikoloshi nabomantindane nani ngangisebenzisa umkhovu ukuyokhipha yes umkhovu ngangisebenzisa wona iwona wawukhipha lezi zinto uhambe uyozilahla uzise kubantu abafana naye so in other words wena mawusumntana kaNkuluNkulu kahle le mkhovu beyingazilahle bezibusela ku Marine Kingdom so usathane uyenzani baba usathane uletha iproblem bese uletha isolution kube ngathi nakhona isolution kanti still akusiyo vele inkinga elethwe uyena akusi solution kahle usuke sethathe lento esuke ifakwe uyena yebo usathana uzosebenzisa umthakathi ukuthi akuthakathi bese asebenzisa inyanga ukuthi kulaphe but when you read the Bible in the book of Deuteronomy chapter 9 from uqala ku verse 10 ikhuluma ngokuthi ake si check baba to make sure ukuthi ngibize kahle Deuteronomy chapter 9 verse 10 no Deuteronomy 10 verse 9 yes ngathi Deuteronomy 10 verse 9 ikhuluma about iyachaza you know uNkulunkulu mayekhuluma whenever uNkulunkulu akhuluma ngomoya wamadlozi yes ukhuluma umatanisa nobuthakathi even when you read in the book of Leviticus la kukhona umoya wamadlozi uNkulunkulu uthi ngobuthakathi ngiyithanda kakhulu ngesizulu sephithi iBhayibheli lami lesizulu ngishilo okay uNkulunkulu mayekhuluma ngemoya yamadlozi angeke uthole ekhuluma ngemoya yamadlozi engeze ukukhuluma ngelona ngobuthakathi yes because kuyena umoya wodwa uyabona I think it's chapter 10 verse 18 sizobuya kuyo baba sizoyifunda uzongifunela noma ngoba ngiyibhalile siye kuyona but sisazongena nje ziningi izinto engifisa ukuthi sizifunde njengaba abalaleli futhi bazifunde ababukele ekhaya ukusiza lowo mzalwane othi mina umoya ngikhathele angisayifuni lento kunabantu baba who goes to an extent ukuthi abantwana esikolweni usesikolweni umntana uyafaint yabona uthengene egethini lesikole umntana uyegeyiza yabona abanye abantwana bayafunda yena akakhoni ubanjwe ile mimoya yes yabona so ithelile moya ingcwele yasiza sometimes phela usathana ivese engilithwele kakhulu uye athande ukuthi adidise yabo but ke simile ngoba sithunywe inkosi sizoyenza lento
Yeah. enkosi esithume yona Mm. uyakubona lokho. Amen. So ngifuna ukugcizelela kuba bukele baba ukuthi uyakhulula uNkulunkulu wethu, Yes. uyasindisa uNkulunkulu wethu, uyabona. Mm. And noma ngabe isimo sakho singaba nzima kangaki, yes, it's chapter 18 ungayifunda baba, Oh, from verse 9. okay. Ngiyithanda kakhulu ngesizulu, amen. Ithi ke Deuteronomy 18:9. Yes, When you come into the land which the Lord your God is giving you, yes, you shall not learn to follow the abominations of Yes. those nations. Yes. 10. There shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter pass through the fire, amen. or one who practices witchcraft, Yes, or soothsayer, or one who interprets omen, or a sorcerer. 11. Or one who conjures spells, or a medium, or a spiritist, or one who calls up the dead. 12. For all who do these things are an abomination to the Amen. Lord. amen. And because of these abominations, the Lord your God drives them out from before you. Amen. So uma uyifunda ngesizulu baba ithi uma ufika kulelozo awuyi kuyenza imikhuba eyenziwa kuyo Yes. lapho kulelozo. Bese ithi ke awuyi kudabukisa indodana yakho noma indodakazi yakho kuphi emlilweni. Bese ithi kona awuyi kulandela. In other words uNkulunkulu yamtshela ukuthi lesizwe engikuthuma kuso Yebo. basebenzisa imimoya engalungile. Awuyifunda ukwenza lithi lenkosi inengiso abazenzayo. Yes. Uyabona lithi awuyi kubiza kwababiza, awuyi ukuya kwababiza emadlozini nabathakathi Amen. nabalozikazi. Yes. Uthi ngoba oyenza lokho uyisinengiso phambi kobuso bukaNkulunkulu. Amen. Uyabona. Amen. Yes. So ngifuna ukuchaza lento baba ukuthi if there is one thing exabanisa umuntu noNkulunkulu more than anything, ukukhonza abanye uNkulunkulu. Yes. Ukukhonza abanye uNkulunkulu noma singaphika sithi idlozi asilikhonzi, yonke into baba oguqa kuyo uyayikhonza. Yonke into oguqa kuyona. Yonke into oguqa kuyo uyayikhonza. Yebo. Idlozi uma uzophahla emsamo ngeke uzophahla umile. Yebo. Uzoguqa phansi. Amen. Uyabona? Yonke into oyicela iprotection ngicela usibheke nabantwana iuNkulunkulu wakho. Amen. Lithi lenkosi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Yebo. Exodus 20. Yonke into uNkulunkulu athi singayenzi lo sathana athi asiyenze. Hey. Yebo. Oh. Uyayibona? Ufuna siguqe kuyo uNkulunkulu uSathane ufuna siguqele lemisamo namadlozi. Yes. So bengisachaza indaba baba yokuthi how deep Yeah. I was. Yebo impela. How deep I was. Futhi umention indaba yesilwane esini lesi. Isilwane engangiphewe sona kwakuwumuntu ke kwakungasona isilwane. Okay. Kwakuwumuntu ngokwedlozi kwakuyikhehla bathi isimungulu umuntu ongakhulumi. Oh. Yes, kwakuyidlozi elingakhulumi elalinolaka, ulaka lakhe lasukela ekutheni wayengakwazi ukukhuluma. Oh. Another thing wayemfisha egcwele yabo. So wayenolaka kangangokuthi uma luvuka ulaka lakhe wayeshaya noma ebulala noma yini. Ngaleso sikhathi so wayeboshwa ngamaketanga. So abantu bembiza isilwane. Oh. Because of enga yokuthi ngazalwa nginjena ngingakwazi ukwenza lutho ngingakwazi ukukhuluma, wayekhubazekile. Oh. So igama elithi isilwane igama wayeliphiwa abantu. So lezi zinto lezi lemimoya engikhuluma ngayo baba abantu abashona kudala. Hey. Ngichazelwa ile mimoya ile lo engithi ikhehla odominateayo. So uma kuthiwa ngifuna ukulwa impi, that demon elalikulelo mkhulu leyo elavuswa langanikwa lona usilwane, ngangingadinga ukuthi mangilwa mina ngithumele umuntu ngemithi, wayeya yena yongilwela. Uma kuthiwa lesasalikwazi siyathakatha, safika sathi sizothakatha la kumina sasivuka sikhokhobela, sishawe usilwane. So umunye nomunye wayene department yakhe. Wena wawu deep futhi ngasho ngithi ngaleso sikhathi wawu omunye wabakhulu ngaleso sikhathi ngoba wakwazi nokuthi abathakathi babhekisele ngayo yonke lento. Of which I'm not even proud baba. Yeah vele. Of which I'm not even proud. So ngathola umusa. So ngila ukuzokhuluma ngokubaluleka kokunqamulwa kwama-altar.
Okay. So ezabantwana bakaNkuluNkulu uma uye wakhulela ekhaya elikhonza amadlozi sengasakhulumi ngokuthwasa kuphela baba. Yes. Uma uye wakhulela ekhaya elikholisa elikhonza amadlozi ene ususindisiwe ikhaya lakho lisindisiwe abantwana bakho basindisiwe, Yes. hamba uyovala lawa ama-altar. Ngoba angakuyeka wena but kubantwana babantwana bakho khona uzobuyela yokhonza. Oh, ish. Ngoba umnyango usavulekile, amagama wenu asesekhona. IMarine Kingdom ke baba yizwe eliphilayo. Uyabona? Yeah. So amagama wenu asesekhona lapho. Yeah. So the enemy ku territory yakhe uma nina nimkhonza uyazi ukuthi kwaShabangu bayangikhonza, kaMkwena bayangikhonza, kwaKhawula bayangikhonza. So uma kaMkwena igama leni lisese alibona laphana ebona ukuthi animkhonzi uyabuyela ubheka laba bangikhonzi ngani bese uyathumela ama agent wakho bathi hayi sebesindisiwe lapho athi hayi yenzani umntana wabo abeyisidakwa or yenzani umntana abahlanye kuya ngokuthi nina nikhuleka kangakanani ni protected kangakanani. Yebo. Uyasuka umntana sekayagula umntana sakaba namafits nimambise enyange kubo dokotela umntana kaphili nimenza nakaphili until omunye uanti wakho umalume athi akibo ake nithatha umshana nihambe nomconsultist. Usuhluphekile ngalomntana mawufika lapha abakutshela ukuthi la idlozi ugogo yakhala. Akunagogo khalayo. It's a Marine Kingdom ilela alto ngalivalanga. Vala phuma gelegeqe uvale so that the devil has no claim upon your life. Ngiyakuzwa. Okusho ukuthi nawe wadonseleka kanjalo. Ngadonseleka ngoba baba ngangiwokuqala ukusindiswa ekhaya. Oh. Sebekhona abasindisiwe ekhaya la ngizala khona. Ngangiwokuqala ukusindiswa ekhaya lezi zinto sazingafundiswa mina ngayifundise lo Jesu. Uyabona? So now ialtar livulekile. Angifananga no Gideon angilibhidlizanga. Ngiyakhonza lisamile igama lami likhona abantu bakithi basesekhona kulelo altar. So usathane mayebona uyabuza ukuthi lo sebenza kangaka lo odeliver uNkulunkulu amsemse ukudeliver ama developship abantu bayaphila abantu bathola abantwana lana angibengibahlanyisayo uNkulunkulu amsemse abaphila animbhekeni ababheka bathi hayi lo igama lakhe nali altar la kubo la usethi mbambeni ngalo. Uyayibona? Yeah. Asuka umuntu esindiswe hamba yothwasa banjwa ialtar. Hey siyakuthola. And you do not understand. Uyabona ukuthi kwenzakalani? Yebo. Yes. Ngaleso sikhathi kufikani nje like sewuhlaselwa ile memoya sewuyithola ngempela kuthi uyothwasa usubona ukuthi uNkulunkulu kusho ukuthi akasebenza la in your mind ngaleso sikhathi ngithi mina baba uma usathane ezokushaya usathane ukushaya ngento eyi weakness yakho. Oh yes. So mina mangizothwasa my weakness was my child. Ngazalwa ekhaya ngi1 umama after mina waba nama miscarriage awu8 yes. So now uma kuthiwa ngilahlekelwa ile ngane anginabhuda anginasisi you know and yes nginalento ukuthi okay uNkulunkulu ngiyamthemba and ngisesimeni sokuthi ngigula kangaka ngokuthi angikwazi ukuyenza lutho. Understand ngaleso sikhathi ukuthi okay naye enye indaba baba ebekumele ngena ukuthi manje ngifana nomuntu okhalana lana la uma umntana kaNkulunkulu usindisiwe. Yes. Bese uyahamba uyothandana nomuntu ongasindiswanga ongakawuthola umusa. Lo muntu uphuma kwialtar la kubo. Yebo. Lamadlozi. Yes. Uma wena sohlanganelisa umzimba wakho nalowo muntu. Kusho ukuthi kuvuleka elinye altar manje. Ish. Ngoba ialtar lenziwa ngegazi. Umuntu uyagcatshwa ufaka zonke izinto, umuntu ufaka iphandla there's a covenant. So uma uhlangana nalomuntu umntana kaNkulunkulu usuphume kuleli altar le protection kaKristu. Yebo. Usungene kulela altar usidayise kulela altar. So there is no protection. Uyaqhubeka uyamkhonza uNkulunkulu kodwa khona la igama lakho futhi selikhona. So usuvula umnyango wena wokungena kwezibi endlini. Uyabona? Yes. So now even if uNkulunkulu efuna ukuprotecta ubambelele kulomuntu uyamthanda uNkulunkulu uyamthanda nalomuntu. Anihlanganiswanga kahle ukuhlangana nje kwakona ningashadile kwakona ku wrong. Uyabona? Yebo. So eminingi iminyango evulekile kuwena so usathana ulahlela izima kuvulekile. Uyenza sho ukuthi uba negap ayivulayo bese ke uyalahlela. Yeah. Noma ukhuleka ufila like uNkulunkulu akakuphendule ngenxa yokuthi vele you are not in the rest standing with the Lord. Uyabona? Nguzwa kahle yo ngikuphazamisela ngifuna uqamba amanga ngokuthi asingene deep kule ndaba ngiyazi ukuthi ubufuna kuya straight nje wena la ubufuna ukuya khona kodwa ke kubalekile ngoba sesoba neunderstanding ke manje ukuthi whatever okhuluma ngayo kuyaphambili ihamba ihlangane kuphi kanjani singaqhubeka. Okay. Qhubeka.
So into ebengikhuluma ngayo ke baba ngicabanga Eh. ukuthi sengithintile indaba yama altar yokubaluleka kokunqamula ama altar. Oh, okay. Yes. Yes. Uzikhiphe igama lakho, break those spiritual altars up to the 4th generation, right? Okay. Yes. So ama altar maningi ke baba, kusama altar wamadlozi kuphela. Maningi baba. Ama altar maningi. Yes. Ama altar kukhona ama altar wemali. Okay. Kukhona ama altar wama relationship njengoba ngichazile. Being in a relationship with a person. Ake ngenze umzekelo. Ngizoyenza umzekelo ngeinkolo ave ngizikhuluma kabi kodwa ngenza umzekelo ngeinkolo ngezinye inkolo. Yes. Ake ngithi umuntu usonta ngenze example usonta kuma Muslim. IMuslim banama ritual labo banama altar abo. Uyothandana nomuntu okhonza kwaShembe. Banama ritual wabo banama altar wabo. When you exchange with that person physically in the spiritual realm, once you sleep with a person onemimoya ya kwa Muslim, my collaborator nalo yakwaShembe wena sonama altar amabili. Igama lakho likwaShembe, igama lakho likaMuslim. Too deep. Very deep. Akwenzeki ukuthi ngoba wena umntana kaNkuluNkulu wena usindisiwe, wena uwabulale awaba ama-altar because wena usindisiwe. Awukwazi kwabulala ama-altar sesonweni baba. Oh. Ake ngenze example. Yeah. Ngithandana noBaba Khawula, right? Oh, yes. Uma ngithandana noBaba Khawula, ngisangoma ngenza umzekelo. uBaba Khawula unjani usindisiwe ubona intokazi yami kwena wayithanda. Zikhona intokazi ezisindisiwe lapha ensindisweni. Yes. That is why it's always advisable ukuthi shada nomuntu wenkolo efana neyakho. Immediately uBaba Khawula say, let's say for instance Shumaila wenza whatever. Immediately uBaba Khawula ezohlangana nami. Usesukile ku covenant kaKristu. Oh. In other words, there is no protection anymore. Because mina ngikhonza abanye onkulunkulu. That is why uSamson into yamuyisa wawiswa ama-altar wabafazi bakhe nezanqiza zakhe. Because wayethandana nabantu ababuya kwabanye onkulunkulu. uSolomon ne? Yes. Okay. Uyabona. So immediately umntana kaNkulunkulu uthi uba ku relationship nomuntu ongasindiswanga. Usuphumelele egazini to the protection. Remember when as a child of God you have bodyguards as ama angels kaNkulunkulu. Yes. So now ama angels kaNkulunkulu angcwele awakwazi ukuprotecta esonweni. So you have no covering, we have no protection. Oh yeah. So uma umntana ebuya ekhaya, spirits don't sleep. Those marine spirits ziyabona ukuthi ayibo usibiyele uthwele nomunye bese babona ukuthi oh lo ukhanya. Remember lethi Bible thina we are the light of the world. Yep. So uma baba njoba kuntambama ilight la ngaphandle mayikhanya mawuvula umnyango la sorry uzothola kugcwele zonke into ezindizayo bo mosquito all these flies zasebusuku zi attractwa ilanga uma ungacisha zizosuka. So as a child of God you are the light. Okay. Yabona. So immediately nomuntu he carries you. That is why lethi Bible umbhedo ohlonishwa wonke umuntu because you become one with that person. Usengena uhamba nawo. Now the spirits aphila under zona zobungoma. Mazi or zamadlozi mazifika ziyabona in the spiritual realm ukuthi usilethele omunye immediately they strip you off. Njengemoto masuku usathana yastrip yathatha. Because you have no protection. Those that are supposed to protect you uphumile in the covenant ekambini lobungcwele. Uyabona. So there is no way ukuthi uKristu lo okuwe can dominate them because uphumile kuye. He says be holy for I am holy. Imile nje lapha. Until when you take yourself back and repent. So siya repenta asifuna ukuhlukana nesono. Hey. Yeah, nguzwa kahle ke manje. Uyakubona ke baba. Yebo. So ngisachaza ke indaba yama altar. Ngingakuphazamisi. Yebo baba. Sizokhuluma manje indaba yama altar so vele nje singene kuyona. Yes. Ngicela ukuthi leya today sivale. Amen baba. Nje ngiyazi ukuthi ababukeli bayasho nje ukuthi but imnandi nje ngabe yayilokho iqhubekile. Ngicela ukuthi sibuye siyiqhube sokwenza part 2. Amen baba. For today sivale nje khona la lokho susisharele khona and then ke bese siyangena siyaqhubeka. Amen. Izobe sosichazela nokuthi waphuma kanjani kuyo yonke le party konke nje ubusoyachaza. But nje sayibonga kakhulu inkosi
ngalokho sisharele khona ave ku powerful kukhulu futhi nje kuphakamisa amandla kaNkuluNkulu ngoba uza nje la ubuye intweni ezinzima kakhulu Amen. kodwa kwacaca ukuthi ubani onqobayo konqoba inkosi uJesu Kristu siyakurespecta lokho kakhulu mina wamamazwi nje ikuzoba ilawa ukuthi akekho umunye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba Amen. futhi sinikezwe inkosi eyodwa ogama lawo linguJesu Kristu Amen. and futhi simthatha kancane uthe nje mangabe uchaza indaba yokuthi yena ngakaze ukudetermine umuntu Yes. He hey, is God, Baba. yazi nje kuveza ubuNkulunkulu bakhe God. lokho ukhona uNkulunkulu but uyamukelwa thina ke emhlabeni sine choice zimbili indlela is either ukhetha yena noma umfuni yena Amen. angeke uthi hey ngisacabanga ugade ucabange uzudlula emhlabeni lokhu uthi usacabanga yeah. ngoba kahle kahle wena uthi usacabanga kanti already kudala wakhetha Amen. sisebumnyameni wakhetha omubi until uphume uze kukhanyeni yilokho Yes. nje mina engakusho mhlawumbe amazwi akho okugcina sivale nje for today nokuthi ke since nje sewubusharile lobufakazi khona bazofisa nokukuthinta Amen. uma ngaba unankinga ngalokho usuyoshiya nama contact Anginankinga baba, anginankinga. Ama number wami athi 063 okay 179 yep 9930. oh 063 yes 179 9930. amen Umamkhawula. oh Amazi nje engawasho baba ukuthi uJesu Kristu he is the way, the truth and the life. yebo No one goes to the Father ngaphandle kwakhe. Yebo. And la kulomhlaba kasisuthu bari riba fiti fatsing lena ritleka uchaka fela. yes We do not belong to this world, amen you know. Uma sibheka baba, every day abantu bayashona. Uma sibheka every weekend ayikho Saturday ne Sunday kuthiwa kuncatshwa ngayo. Even during the week kuyancwatshwa. yebo So kushona abantu abayitshela ukuthi basane kusasa. Bangazi ukuthi namhlanje balala kokugcina. hey So njoba bawusho ukuthi umuntu akakhethe ngale kwethu nakukho ukukhetha baba. akusekho Ukhetha usesemhlabeni ukuthi Yep. in other words ulungiselela ikusasa lakho langale. Remember I said umuntu akafi. Umuntu udalwe ngomfanekiso kaNkuluNkulu, a person doesn't die. God is a spirit, a person is a spirit. amen Leli yidokodo yilo elidilikayo. yebo But umuntu akafi musu kuphaphama ngale uthole ungazazi ukuthi uyapi ubani. yebo Labantu enithi rest in peace akuna rest in peace la. Wonke umuntu uyalabe kasebenzela khona. yes Njoba sila sifana nokuthi sisemsebenzini sisazoshayisa. La emhlabeni usazoshayisa Yebo. ubuyele ekhaya kowakudala. Awazi ukuthi ukubekela insiko zingaki. hey Never postpone udaba lokuthi ubuyele kwe because indaba yensindiso baba it's a simple thing ukubuyela kulo wakudala. kuphela Phela. It's not as complicated as abantu bacabanga ukuthi it is. uqinisile It's just ukuthi inkosi njoba wangidala wangiletha emhlabeni uSathane wangirobha wangingcolisa ngibuyela kuwe manje. Simple. Powerful indaba oyishoyo Simple. simple and very powerful Yeah. Bese ke uJesu Kristu seyageza ngoba phela usungcolile. yes Ngegazi lakhe ke ngoba abanye abantu bathi mina ngimbulalanga uJesu ngangikuphi afa yebo awumbulalanga uJesu wawungekho futhi mayefa but igazi lakhe lisasindisa lisaphila namanje. Uma ukholwa ukuthi igazi lembuzo abakufaka isiphanda kasalo siyasebenza akuthathe leli lalomuntu odalele embuzo yes elingaphela amandla. Likhulule. amen Amen baba. very powerful Amen. Nkosikucine ikubusisa iqhubeka ilokho ikwandisela nje Amen. ngakho konke siyabonga siphinde sibonge nasemakhaya kenina nonke inkosi inigcine inibusise lama testimonies azosiqinisa azothi nje siqhubekene ekukholweni asambeni ngalawa amandla inkosi esiphe wona Amen. ngomusa wenkosi ethu Jesu Kristu asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo amen Amen.